man of the moment, the man of this generation, the man of this time, the apostle. Indoda mayishumayela ngama revelations. Shumayela ngathi ibajopelepela. Oh hallelujah. Uqala nje soft kodwa mayiseshintsha mntana uzoyizwela. You will enjoy the word of God. Yashumayela nomlilo. Oh, the apostle, the prophet, the evangelist, the pastor, the teacher, the international speaker, as well as the conference speaker. Ladies and gentlemen, let us welcome the founder, the director, the president of Life Abundance Bible Church from Richards Bay, KwaZulu-Natal. Let us welcome Pastor Sbusiso Sikad Shadi Santa Kikisan. Ayibonge Nkosi. Asihlale phansi bazalwane. Angibingelele ubaba umfundisi uSithole. Indoda kaNkulunkulu ayivusile kulezi insuku ukushumayela ivangeli ngesibindi. Hallelujah. Ngibingelela wonke amadoda kaNkulunkulu akhona. Abefundisi team ye God's Army. Bonke abazalwane obaba nomama bafowethu nodadewethu ngegama lenkosi yethu Jesu. Ngicela sonke siphuthume sencwadini kaJohn chapter number 2. John chapter number 2. Oh Lord. John chapter number 2. So funda from verse 9. Besingafunda indawo eziningi. But let's read verse 9. John chapter 2 verse 9. Umphathi wokudla ezwa amanzi aphenduka iwayini engazi ukuthi livelaphi, kepha izinceku ezaziwakhile amanzi bezazi. Umphathi wokudla wabiza umyeni wathi kuye, verse 10, wonke umuntu ubeka iwayini elimnandi kuqala, kuthi lapha sebephuze kakhulu akhiphe elibi kunalo. Wena uqinile elimnandi kuze kube manje. Baba siyabonga izwi lakho liphilile namandla. Siyabonga ukuthi ngalo usiphula izinto ezinkulu ezatshalwa uSathane engqondweni zethu. Siyabonga Baba, khuluma ngalo egameni lika Jesu. Amen. Ngethanda lamazwi athi wonke umuntu ukhipha elimnandi kuqala. Bese kuthi uma sebephuze kakhulu abese banikeza elibi. Kodwa wena ugcinile elimnandi kwaze kwaba manje. Kodwa wena. Hallelujah. Praise the Lord. Kodwa wena ugcinile elimnandi kwaze kwaba manje. I like it in English. You have kept the best wine until now. But you have kept the best wine until now. Kungazathi bonke abanye bebe namawayini abo. They had their own wines. Kodwa bebehluleka ukugcina elimnandi for a long time. Hallelujah. Ngifuna bazalwane sike sikhuluma kafushane because today I'm going to be very short. Kusasa I'm going to preach like ngivele esihogweni ngaphindela khona. Now listen to this. La ngifuna ukukhuluma ngezinto ezi3 kuphela bese ngiyandedela nahambe. The first thing ngifuna ukukhuluma ngeshame kaMary. Ihlazo lika Mary. Number 2, ngifuna ukukhuluma ngomaster of the feast. Number 3, ngifuna ukukhuluma ngamandla agcina elimnandi isikhathi eside. Now uma uzobheka kule chapter lithi iBhayibheli kwakumshado. And it's a miracle, bazalwane, ukuthi the first miracle it took place in the wedding. Kanti imiracle yokuqala
eBhayibhelini yila khona kuyi-wording. No Jesu mesefika imiracle yokuqala wayenza in the wording. Hallelujah. Kungazathi ubalulekile umshado. Yengakho uSathane engawufuni kangaka. Ngoba kukhona izinto ezibalulekile ngomshado. But uJesu umefika lithi iBhayibheli wahlala for 31 years. Engazivezi ukuthi ubani. uMaria wayenehlazo ishame ayihamba nayo. And ishame kaMary kwakuyikuthi wakhulelwa wathola umntwana engashadanga. Every day mayevuka ekuseni wayekhulekela irevelation yokuthi ubani lo owamfaka ehlazweni lokuzala ingane engashadanga. Hallelujah. Kwakuthi uma kuphela liyoshona ilanga uJesu engazivezanga angene endlini uMary akhala. And uma uzostadisha leli gama elithi Mary igama elisho ibitterness ukubaba. uMary waphila impilo ebabayo, impilo ebitter all her life. Sizwa kuthiwa wonke amantombazane ayejabula emhlabeni enza zonke izinto, kodwa yena as young as she was, she spent all her time in the temple. Wahlala ethempelini wakhala inyembezi phambi kaJehova. Wakuthi uma bonke beya emabheshini, bonke abanye beyopractice umusic, yena ahlala emthandazweni. Ngokuzathi impilo yakhe was bitter from the beginning. Impilo yakhe yayibaba uphila kwakhe konke. Lithi iBhayibheli bazalwane, esahlele ethempelini kwafika ingelosi yathi wena ubusisekile esifazaneni, though you are living a bitter life, but you are blessed. You are blessed. Noma ungaphila impilo ebabayo kodwa ubusisekile amongst the women. Lithi iBhayibheli wemangala ukuthi onjani ukubingelela okunjani lokhu. Lithi izwi likaNkulunkulu wathi yathi ingelosi, wena uzokhulelwa uzala ingane uyiqamba igama lokuthi uJesu. Leli gama elithi Jesu akusilona igama kodwa umsebenzi. Umsebenzi. Ngamanye amagama ingane ozoyizala akubalulekile ukuthi ibizwe ngobani, kubalulekile ukuthi ibizwe ngomsebenzi ezowenza. Lengane izosindisa lena. Lengane izosindisa. Izosindisa abantu from all walks of life. Izosindisa abantu abaqhamuka emndenini empofu ehlwempu bazosindiswa yiyo, naba-rich bazosindiswa yiyo, nabafundile bazosindiswa yiyo, nabangafundanga bazosindiswa yiyo. Ngoba umsebenzi wakhe usindisa. Hallelujah. Lithi iBhayibheli bazalwane, wabuza ukuthi kuzokwenzeka kanjani lokho indoda kungenayo. Oh hallelujah. Kuzokwenzeka kanjani lokho indoda ngingenayo. Lithi iBhayibheli yamphendula ingelosi yathi umoya kaNkulunkulu uzokusibekela hlale phezu kwakho, will come upon you. Bese kuthi okhulelwe uwe Maria kuzobe kungasiyona ingane nje, kodwa kuzobe kuyindodana kaNkulunkulu ophezu konke. Kuzobe kuyindodana kaNkulunkulu ophezu konke. Hallelujah. Can you stay with me bazalwane? I'm heading somewhere. Lithi iBhayibheli bazalwane, uMaria kwathi noma engenayo indoda, but wathi uma uNkulunkulu ezokwehla phezu kwami ngingafana ngene ehlazweni for the name of the Lord.
ngafana ngene kwi-shame for the name of the Lord. Lithi iBhayibheli wakhulelwa. Bonke abantu babehlekisa ngaye bethi awubheke le ntombi ihlala ithandaza ithi phila impilo engcwele kodwa ayibheke ikhulelwe. Wathi noma bengangikhomba bengangibhekile bengikhomba ngethupha, but there is something ukuthi I am in this shame for the name of the Lord. I am in this shame for the name of the Lord. Lithi iBhayibheli wahamba kwayinyanga yokuqala kwayinyanga yesibili kwaze kwaba inyanga yesi-9 wamthola umntwana, wamthola ekhala inyembezi, ekhala inyembezi ethi Nkosi ngicela usheshe ukurivile, ngicela usheshe ukuveze ukuthi kwangesilona ihlazo kwakuwuwe, bekungesiyona intombazane ethanda amadoda kodwa bekuwuwe. Umoya oyingcwele uhleli phezu kwami ngase ngiyakhulelwa ngoba uma eke wakusibekela. When the Holy Spirit comes upon you, usala pregnant. Kukhona amadoda a-pregnant izinto zikaThixo ngoba umoya oyingcwele ufike wahlala phezu kwendoda. You're pregnant. Akakwazi ukwehla phezu kwakho umoya ongcwele akushiye ungekho pregnant. Oh, hallelujah. Whenever he comes upon your life, you will be pregnant. Asinandaba ukuthi yini ozoba pregnant. Kukhona abaprofeti esizwa beprofeta, aqalanga beprofeta, kwaqala umoya ephezu kwabo ba pregnant with the prophecy. Kukhona abavangeli abaqalanga bevangela kodwa umoya ongcwele wehlela phezu kwabo basala be pregnant. Kukhona ama-worshippers aqalwa kwi-microphone kodwa qala umoya ongcwele ehlela phezu kwakho bese uba pregnant with the things of God. When the Holy Spirit comes upon you, you will be pregnant. You will be pregnant. Wayenehlazo uJesu wayeneminyaka emibili, uMaria enehlazo. Always when Jesus was playing with his brothers, wayethi uMaria kodwa noma edlala umoya ongcwele uthe akusiyona ingane le. This is not an ordinary child. This is the Son of the living God. Glory to Jesus. Why I cannot wait for the day of his revelation. I cannot wait for the day. Lokwempulwa kwakhe. Ngoba bekudingeka isambulo ukuze abantu bazi ukuthi ubani lo. Wake kwakhona umkhulu owayehlala ethempelini. Lithi iBhayibheli kwathi uJesu enensuku ezi-8 baletha ingane uJesu. Lithi iBhayibheli wayithatha wathi ukuba ithathe wabheka phezulu wathandaza. Ngoba enganeni wabona uKristu. Waba nesambulo somsindisi sensindiso enganeni. Abantu bebebona ingane kaMaria kodwa yena wabona insindiso. Wathi sala usumukisa ngokuthula inceku yakho ngoba amehlo ami abonile insindiso. I have seen the salvation. I have seen the salvation. Amehlo ami abona isalvation. Abona into engabonwa ngabantu. Abona into engabonwa abantu behlele eParliament beshaya imithetho kodwa bangayiboni isalvation. Abanye babona ingane kaMaria bazalwane base bakhonza uMaria kangcono kunoJesu ngoba mabebona uJesu babona ingane kaMaria. Kodwa this old man, when he saw the child, there was a revelation of Jesus Christ that he is the Savior of mankind. Umsindisi. Leli iBhayibheli noMary wayehlala ethandaza. Ethi Nkosi akambule uJesu. Lithi ke izwi kaNkulunkulu one day wamenywa uJesu emshadweni.
there was a divine invitation. uJesu wamenywa kuphi bazalwane? Ngoba kezi uma engamenywanga. Wamenywa uJesu kuphi bazalwane? Emshadweni. Lithi iBhayibheli kwamenywa nabafundi bakhe. Lithi iBhayibheli uMaria noma wayengamenywanga kodwa she was there anyway. Hallelujah. She was there. Lithi iBhayibheli uMaria wayekhona naye. Asizi ukuthi wayemenyiwe, asizi ukuthi she was a person of honor, kodwa noma wayengahloniphekile kodwa she was there. Noma abantu babengamazi kodwa she was there. Kukhona bazalwane lo muntu that is there. Uyabona ukuthi uma izinto zibheka akaveli uma izinto right. Kodwa mhla kwavela izinto ezimbi nezibhlungu uyavela. Because uvela yena umi wayini seliphelile avela uMary. Oh hallelujah. Uma izinto zihamba kahle awubonakala umsebenzi wakhe. Uma izinto zihamba kahle akabalulekile. Kodwa once laphela iwayini uyavela because she is there anyway. She is there. She is there. Letting you iBhayibheli bazalwane. Wathi kuba liphela iwayini waya kuJesu wathi khumbula wena Jesu ukuthi you are not an ordinary person. Namhlanje na akufanele liphele ihlazo lami. Usuku lokuphela kwe shame over my life. Liphelile iwayini awubona ukuthi wenza njani. uJesu wamphoqa wathi emame ungene ngani kokwami ngoba isikhathi asikafiki. But lo muntu lona that is there. Noma ngabe uyaphoqwa akayithatha ukuphoxeka kubeke la ekhanda. Lithi iBhayibheli watshela uJesu waya kubaphathi bokudla. Wafika wathi noma yini ayishoyo anoyenza. Kukhona into engiyibona la kuJesu kuMaria. uMaria noma engakwazi ukuphendula amanzi awenza iwayini kodwa uyazi ukuthi abaphelelwe iwayini uzobahlanganisa noJesu akwazi ukushintsha amanzi awenza iwayini. Can somebody shout hallelujah here? We are in the mission of taking the people to Jesus. Athi noma yini ayisho anoyenza. Ngicabanga abantu bamangala ukuthi lo mama ose hyperactive kangaka osekhuluma engaziwa nokwaziwa uqhamukapi lo mama. Kanti lo mama is very determined. Ufuna kusuka ihlazo lakhe namhlanje. Uthi ngakhulelwa kungakabi isikhathi ngena ndoda akuvela namhlanje ukuthi angikhuleliswanga indoda mina. Ngakhuleliswa uMoya oNgcwele. This is the time, this is the season, this is the time and this is the season for Jesus to be revealed. Isikhathi sokuthi avele ukuthi ubani. Sokuyisikhathi sokuthi Jesu vela kade ngithwele ihlazo. Ngibona inhliziyo kaMama ekhala igazi ethi I've had enough. I've been bearing this shame for so long. It is time for ukwembulwa kwakhe manje. Lithi iBhayibheli anyway uJesu bazalwane wasukuma ke wathi abakhe amanzi bawathele ezimbizeni to the jars. And iBhayibheli into elingixakayo lithi lezi imbizo kwakungezokuhlamba kwangesizona ezifaka amanzi aphuzwayo kwakungezokufaka amanzi okususa insila. Karu Jesu uthatha izitshe ayijwayele ukuthwala insila.
Ngoba kanandaba ukuthi uthwale ngakanani insila. He is not interested about insila yakho. He is not interested about ububi bakho. Akanandaba nezinto ezenzeke in your past. Akanandaba nezinto okuzo manje. Akanandaba naleyo mess okuyo manje. Kodwa what is interested? Ufuna kungoleni kwezitsha ayithwala ukungcola afaka amanzi abese khulumiswa. Akwenza lezi imbiza zehluke embizeni eyithwala ukungcola ukuthi seyifakwa amanzi. Amanzi is a symbol of the Holy Spirit. Uma esefakiwe amanzi uJesu uyakhuluma. It is the difference. Eyayenza la manzi ukuthi number 1 ufakwa amanzi. Umoya ongcwele. Number 2 wakhulumizwe. Uma sekuhlangene izwi namanzi noma ngabe kuthiwa wawuthakathwe inyanga yakamhlaba uyalingana noma ngakuthiwa otokoloshe bagida phezu kwakho ubusuku bonke amanzi. Glory to Jesus. Asinandaba ukuthi unengculaza igcwele emzimbeni wakho. What God is interested is to pour water upon you, and He speaks the word. Umongwele nezwi lakhe. Umongwele nezwi lakhe. Umongwele nezwi lakhe. There are so many situations that have caught you up. When ubambekile wena. Kodwa unawo amandla ukusikhipha in that situation. Dedela ingceku zikaNkulunkulu zithela amanzi phezu kwakho bese ikhulumiswa. Because the word and the Holy Spirit, that is what makes a difference. Yona nto eyenza umehluko amanzi nezwi. Amanzi nezwi. And then lithi iBhayibheli kwashintsha imbiza zokuhlamba zaphatha amanzi manje. Zangabe saphatha namanzi zaphatha iwine. Not just the wine, the best wine. Uyazi uNkulunkulu ufuna ukushintsha labo bantu abalahliwe imiphakathi yangakubo. Ufuna uNkulunkulu ukuthatha labo bantu abanyathelwe phansi too much. Labo bantu okuthiwa they are nothing, because when he sees nothing he wants to create something out of nothing. Ngoba la kungekho lutho yena uveza utho. Nisekhona bazalwane. Ushintsho zero babe ngama heroes. Yabona mawuzazi ukuthi uzero bakutshela ukuthi uzero wena waqalekiswa ayikho into ophinda ilunge kuye. Dedela amanzi kaMongcwele over your life tonight. Udedela izwi likaNkulunkulu lizoshintsha uzero limenza abe hero. Wathi uma sekuthiwa amanzi ashintshile uMaria ngiyacabanga wayengasakhali zona inyembezi zehlazo. Wayesekhala zejoy esithi thank you Jesus. After all you have revealed yourself. Ususivezile ukuthi ubani ngoba mayiziveza kuba khona umehluko. My God, when he revealed himself there is a difference. Nehlazo kodwa ihlazo lakhe lashintshwa ukuziveza kukaJesu. But let me say this, the divine invitation. You know bazalwane, mawumema uJesu usukumema izulu ukuthi izulu alisuke ezulwini lehle lihlale sowedwa. You know, when you invite Jesus, can I talk? Can I talk? Yabona
lifika izulu ungafundanga, lifika izinto ihlangahlangene, asho njalo amaswazi, lifika izinto ihlangahlangene, kungekho okuhlanganayo. Finances are not coming together. Hey, health, things are not coming together. When I was good to wathakathwa uyagula awunamali ngeke uzuphumelele unendu usuku lokufa. But when you invite him in that mess, invite afike kulezo zinto ezihlangahlangene, umefika yena akazitshela ukuthi azihlangane. Kusuku umpofu, idimoni lompofu lithi uma kufika yena ngiyahamba mina. Idimoni lokufa makufika yena ngiyahamba mina. Oh, nisekhona abazalwane. Idimoni lokuzibukela phansi uma kufika yena liyahamba lona. When he comes kukhona amadimoni azophelelwa indawo. Angifikanga enkonzweni ngoba kumnandi, kodwa ngifike enkonzweni ukuze uJesu afike kube khona izinto ezihambayo, ngoba uma efika yena kukhona izinto ezihambayo. There's something I'm here bazalwane to tell you ukuthi khona izinto ziyahamba namhlanje. Anginandaba ukuthi beziletha obani kodwa ziyahamba namhlanje. Anginandaba nalabo tikoloshe ukuthi bebeletha obani bayahamba namhlanje. Leyo mithi akhriplishile iyahamba namhlanje. Iyahamba umefika yena kukhona izinto ezihambayo. Pick up yonke indoda wayo uhambe bomini bakho empilweni yakho wadalela ukuthi ureflect uThixo hayi ureflect izifo. When he comes izifo ziyahamba, umefika amadimoni ayahamba, umefika iqalekiso ziyahamba. Something must live when he comes. The demons must live when he comes. The sins must live when he comes. The devil must live when he comes. Impundu iyahamba, ukwehluleka kuyahamba. Nisekhona abazalwane, kuyahamba namhlanje, because Jesus, the creator, the savior, the healer, almighty God, isinkwa sokuphila, amanzi okuphila, umefika ukoma kuyahamba. Something must live. Listen to this. They invited Jesus. Abantu umshado at that time uthatha 7 days. Waqala ngosuku lokuqala lithi iBhayibheli. On the 3rd day, iwine yaphela. On the 3rd day, iwine yaphela. Yaphela kahle. On the 3rd day. Because the 3rd day is the day of resurrection. No matter what died on the 1st day, noma ngabe kufe ntoni ngosuku lokuqala,
noma ngabe ulahlekelwe intoni ngosuku lokuqala, noma ngabe usathana untshontshe ini ngosuku lwesibili, kodwa wait patiently for the third day, because when the third day, when the sun is coming out, kwaze kwamanje qinile. Feel like talking, but I'm closing. Qinile. Bazalwane, yazi ukuya ngokaSathane ngabe kade asiqede, kodwa sipheli. Bake babamba uPolycarp ngelinye ilanga nese, I'm closing bazalwane ngabe kusanyakaza umuntu, I'm closing now. Bake babamba uPolycarp kwi-church history, ngebayeka bonke labanye kodwa uPolycarp bafika amasotsha athi namhlanje uzosha kuloya mlilo, wathi ungcono lo mlilo enengufaka kuwo kunalowo uNkulunkulu awulungiselele amaphika nkani. Kuthiwa wangena ekitchen bezombamba bemfaka emlilweni, wabaphekela ukudla, hospitality qinile. Uyabona wena uma bekuthuka nawe uyabathuka, ngoba lento yakhe iyaphela. Maye kwathi umuntu uyakuthuka nawe uthi nawe yaphela lento yakho, yaphela, phelelwa yitaste. Kwathi bezombamba wabaphekela ukudla badle simnandi stew, bathi uma besidla bathi kodwa uyindoda right, sicela ukuthi ongenani uphika uJesu ukuze ungangeni kuloya mlilo. Yathi le ndoda kade ngimncane kodwa namhlanje sengimdala. Yathi angikaze ngimbone. Yathi ngayinikela ngina 15, today I'm 86. Angikaze ngimbone uNkulunkulu eshiya umuntu, ngoba uqinile elimnandi kwaze kwaba manje. Kuthiwa bathi kwathiwa ehamba bafika sekubekwe indawo engathi istadium, kwathiwa ngeke ushiswe umlilo kodwa uzodliwa ngamabhubesi azoxhaphaza igazi lakho. Kuthiwa wathi uyabona ilokhuza abantu abazosindiswa ngokufa kwami bazoba baningi kunabantu abasindiswa ngesaphili. Kuthiwa uAtha amabhubesi emdla emdwengula, amabhubesi echitha igazi lakhe, lathi uma igazi lakhe lichitheka phansi istadium sasukuma sonke saphakamisa izandla sathi lumfanele uNkulunkulu udumo, ngoba nenceku yakhe izeyavuma ukufa ifa ngenxa yegama lakhe. Let me tell you, uqinile orabosha kama handalabosa, uqinile elimnandi kwase kwaba manje. Hey, izinto zabantu ziyaphela, izinto zenyanga ziyaphela, izinto zabathandazi ziyaphela, izinto zentambo ziyaphela, kodwa uqinile elimnandi kwase kwaba manje. Uqinile elimnandi kwase kwaba manje. Madoda, kwakuthiwa wena uzowa masinyane, kwakuthiwa ngeke uJesu abuye usasindisiwe, kodwa umefika empilweni yakho ufika aqala izinto ayiqine. Uqinile elimnandi kwase kwaba manje. Vala amehlo sime ngenyawo. Amakhala boshaka rekamahanda lababosa rekabahanda. Hey, karabosha tamahaya rababohende lebebesika. Uqinile
alimnandi kwase kwaba manje. Uqinile. He cannot start something that he cannot keep. Every time when he starts it, he keeps it. Uqinile. Funa abantu abazama izinto eziningi empilweni yabo. Athi ngizamile nesonto kodwa likwazanga ukungigcina. Ngizamile nombhabhathiso kodwa ukwazanga ukungigcina. Ngizamile newasho kodwa ikwazanga ukungigcina. Kodwa namhlanje othi ngifuna izinto ezimi phakathi, izinto ezingapheliyo. Cela usuke la khona ugijima uze ngaphambili.